Sane aphindele kaDumsane the lawyer, sebehleli nje badla idina. uDumsane the lawyer uphekile, hhayi. Bayidleka idina, umsiza nangama-C_V. Kuthi kusanjalo, hawu, Dumisane the lawyer useyapropose ku-Sunny. noSunny abe shocked nje ukuthi hayibo, Dumisane the lawyer boy. Asikho ngisho official kwi-relationship yethu usuyapropose. Nje kube yileyo drama nyana-ke, kodwa-ke shuthi bagcina sebe-right-ke. Aphindele lapha kwakhe, yo, ayi Sunny Nkosi yami, yazi nje, yazi. Obviously kuba khona idrama. Ufike nje loya mama uhamba no-pretty girl uzomshunqela. Uthathisa uSunny ukuthi indaba engafuni ukusiza uPretty. Cabanga uPretty uthi ufuna uSunny amsize ngani, amrabhe iy'nyawo. Hayibo, I'm a pretty girl. Kahle bo, kahle. Nangempela ingakho bemhlukumeza uSunny.